Nina Belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha ngikhuleka kunina igama uXolani inokho pastor weningi ichannel esibona njengamanje iyithi sivakasheleke la omunye weziguli ezilekelelwa ubaba uMthethwa noma uMthandazi uMthethwa la eProtea Glen eSoweto ngawa amakhambi esintu nangazi iwasho ukuthi abantu bekwazi ukuthi uma behlangene nenkinga bakwazi ukululama sitheka simvakashele esingalokhu sizwa ngawo udokotela ethi hayi sengisize lona ngasiza lo size kubantu abathi mina hayi ngisizwe nguye udokotela bethula ubufakazi bethula testimony asikubingelele. Yebo kunjani bhuti? No siyaphila kwentokozo sibe nawe siyazi sizothola okuningi kuwena usicacisele ngokuningi ukuthi mhlawumbe nje ugula noma uyagula usizakale kanjani usizakale kuphi kodwa asiqale ngawe sikhuluma nobani kahle kahle. Ukhuluma noMnisi wemvula. uMnisi wemvula siyabonga kakhulu sikhuluma noMnisi kuyayizwela nami mfuna la sibheke Mnisi yini ekuhlanganisa noMthandazi uMthethwa nizihlobo nihlobene ngabangani niyazana yini ehlanganisayo ibuyini ubuhlobo benu? Ngathi bhuti ngeke ngaba umusa nje kaNkulunkulu ukuthi ngihlangane nobaba uMthethwa ngoba sengikhula isikhathi eside mina. Kusukela 2013 ngigula ngene esibhedlela ngiphuma ngene esibhedlela ngiphuma. So sicacisele uthi sekunesikhathi eside ugula 2013 ngicabanga ukuthi lapha sekumnyaka ethi hayi bengaphezulu emihlanu 2013 futhi eyala kwesikhombisa impela ugula ubambekile yini ekuhluphayo kahle hle? Ngihlushwa izinso Nkosi yami. Uhlushwa izinso. So uhlushwa izinso wahamba odokotela wahamba angithi uhamba odokotela mhlawumbe nasezibhedlela wangasizakala? Yebo ngihambile nje esibhedlela ngisambile kakhulu futhi ayikancane odokotela bangisika bangifaka amapipe ukuthi bazame ukuthi badrain amanzi bancedise izinso ngoba bezingasasebenzi kahle. So ngithe mangizohlangana nobaba uMthethwa ubaba uMthethwa wangibona ukuthi indoda awuphilanga kahle wena wehlile nasemzimbeni yabona wathi ayikuzuzwa ngibona ngaya kuye ubaba uMthethwa wahlola wathola ukuthi nginenkinga yezinso and then wangikhulekela wanginikeza neyiwasho ukuthi ngiphuze bese sengingasakhiphi nje amanzi total noma amanye amazwi uhluba ungasachama bengingasachama. So bazama odokotela ukuthi bangifake emshinini but kufane nje. So ngithe mangicale ngiphuza iwasho zaka baba uMthethwa aqala ke amanzi ayaphuma ke manje. So nabodokotela noma ngiyakubona bayabona ukuthi sekunomehluko omkhulu kabi because bayabona ukuthi amanzi sewayaphuma manje awasagcwala emzimbeni. Ngifuna phinde sibhekela ukuthi okay inhlolile nodokotela yini le uthi unikeze iwasho uphinde wakugcaba uchathile yini enyaka wenzele akunikeze yona noma kwenze yona ngale ukuthi akunikeze mhlawumbe iwasho ubuyiphuze kukhona okunye okwengeziwa kwenze kwena? Cha akukho just umkhuleko beka uyabuza ukuthi akholelwa uNkulunkulu ngathi yebo ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu ngoba ngikhonza le Anglican. So wangikhulekela wanginikeza iwasho ukuthi ngiphuza namanje ngisaziphuza angezekanga because of iziyanceda sesenginamandla sengivukile manje bekumuntu obekangihamba noma yini nje emhlabeni ngendlela bengigula ngakhona. So manje hayi sesengipholile njengoba kuqala 2013 ukugula kuloku kuhamba nawe uhamba nako nawe yikuphi la kuqine khona wabothi yabo manje indlela yami siyakhanya sengihamba nobunini la ukhona kwenze khona wagcina sibona nodokotela ikuphi lapho ungasho ukuthi yiphi inyanga mhlawumbe umuphi unyaka la uthe ayi ngase ngiyabona indlela yami yakhanya la ngahle ngendlela kwelamathomo wasuthi bana nobaba uMthethwa kwashintsha konke lokho? Ya ngathi kuqale ngoJanuary this year mangihlangana nobaba uMthethwa then njengoba bazongikhulekela anginikeza iwasho ukuthi ngiphuze. So ngabona ukuthi manje sengiyavuka namandla siwakhona because amandla besobe ngiphelelwa amandla nje bengingakwazi ukukhuluma isikhathi eside ngingakwazi uhamba nje isikhathi eside. So umbuyela kodokotela baya confirm ukuthi hayi ngathi sekune improvement yakhona ngoba phela umuntu ophinda hamba odokotela angithi. So odokotela baya confirm ukuthi hayi ngempela ngase kunomohluko khona.
yebo bayakonfirma abodokotela ukuthi no sekunomehloko omkhulu angisasile into bengiyiyo mangifika kubona. Uke wakuveza la sikhuluma off the camera ukuthi ngathi ubusumuntu odokotela bebathi wena hayi ngathi sowuhlaselwe nesimo se-COVID-19. Kunjalo baye bangivalela ngedwa because benginama symptoms awe COVID-19 ngoba bese ngihlule ukuphefumula and then umzimba wami ama-cells ami bewaqinile and then ngiluza ne-taste. Noma ngidla ukudla bengiphalaza bekubuya ukudla. Kodwa emva kokuthi usensele iwasho awuzange ufuthe usensele iwasho obuyiphuza nje konke lokho kwaphuma konke lokho kwaphuma lo. So emva kokuthi bebethe ngathi ne-COVID-19 uma usubuyela kodokotela batheni bathi i-COVID-19 isiphelile noma bathi ngifuna ukuthola batheni udokotela emva kwalokho? No, bathathe igazi bona bebasola bebazange baconfirm ukuthi ngine COVID-19 bebasola ngathi speculations. So basola ukuthi ngathi ngine COVID-19 so bayenza ama-test awe COVID-19 bathola ukuthi no anginayo ngihlushwa izinso. So njengamanje ungaqinisekisa ukuthi izinto zakho ziyafunctiona futhi uyakwazi ukuchama ngendlela efanele improvement ikhona kakhulu uyayibona nawe? Yebo kunjalo sekune improvement enkulu kabi ngoba mawuhlushwa izinso kahle angeke ngaphela iviki lonke nje ungazange nje uchitha amanzi wena kodwa uphuza amanzi njalo but since ngathola iwasho zaka baba uMthethwa amanzi ayiphumela ngifana nje nomunye umuntu wonke umuntu ovukayo nje kuseni ashona endlini encane achitha amanzi so nami angisena inkinga ukuthi amanzi mangaphuzila ngeke aphume. Ngiyacabanga ukuthi izinso njengoba ukhuluma ngezinto ukuthi kungazibuhlungu kakhona nokuyochama usho ngamanye amazinga aphinde sekusho ukuthi bese kuphazamisa even nani nasekhaya nje ngasakwazi ukuthokoza kahle phela ngoba mose kunenkinga yezinto ukuthi awusakwazi ukumthokozisa kahle umama nasekhaya sakwazi ukuthokoza phela ngoba wena uqinekile. Kunjalo baba. Kodwa manje sengenze uyakwazi ukuperforma kahle nawe manomama nikwazi ukuncokola nikwazi ukugijimisana endlini. Njalo baba hayi indoda seyivukile ngoba phela uma izinto mazikuhlupha kahle ayisebenzi imizwa yafa imizwa ayisebenzi. Nami ngaba naleyo nkinga leyo ukuthi ife imizwa so ngithe mangicala ngiphuza iwasho then hayi kwavuka. Uyezwa ke ukuthi uthi la uMnisi wemvula baba uMnisi esikhuluma naye la ongomunye kwabantu abalekelelwa udokotela noma uMthandazi uMthethwa ukuthi ke nabo impilo ikwazi ukuthi improve ngamandla kaNkuluNkulu ngoba kakhulu into abasenza yiwasho akusike umuthi yiwasho lomkhuleko kodwa ukuthi impilo uyayibona from ekutheni izinto bezimhlupha engasakwazi ukuchama kahle engasachama at all kodwa ukuthenga usenze iwasho nomkhuleko waqala wakwazi ukuchama nanemizwa yaqala futhi yaba active kahle ngendlela efanele sebayakwazi ukugijimisana nje endlini nonkosikazi bathokoze. So yiloko besikuveza nje besifuna ukuthola kahle ukuthi kungabe uba uMthethwa noma uMthandazi uMthethwa ukuthi hayi mina ngiyaphilisa kodwa sithola abantu abathi nami hayi cha le nto ingithintile ngaphila. Siyabonga kakhulu baba uMnisi. Okay bonga mina. Siyabonga kakhulu nawe ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi uma ukuthi kunomunye umuntu omaziyo kungenzeka uguli njengamanje kungenzeka kodwa kukhona umuntu omaziyo ophathekile ungakwazi ukuthi lo lwazi undlulisele kulowo muntu loyo ungakwazi nimsize ngoba into ebalekile ukuthi uma sinolwazi singaligodli singaligcini kuthini kodwa sendlulisele nakwabanye abantu ukuze nabanye abantu abasenkini ezahlukahlukene bakwazi ukusizakala bakwazi ukuphila ngoba asikwazi ukuthi sibe nezintandane sibe nabafolakazi kanti kunabantu abafana noMthandazi uMthethwa abangakwazi ukuthi ke isimo basiguqule. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusilandela kuyona i-channel nokusubscribe siyabonga nifisela kona okuhle uNkulunkulu anikeze kona kunjoba kunjalo bayadanki.